bekungathi ngoba nakho akusena osehlalweni kodwa angabi namandla okuletha ijudgment where is needed. Ladinga ukuthi angene khona asebenze ubekwazi uKristu omkhulu ukungena asebenze. So leli office lokuba uMkristu omkhulu into eba permanent. Noma ke mhlambe usuretire ususekhaya ukuthi abantu mabeza kuwe bezofuna isiluleko njengomuntu omKristu omkhulu banikeze futhi ubu-authorized to do that. That's why ke bathatha icase kaJesu bayisa ku-Anasi. Lithi u-Anase ubekade ke engamanye ama-in-laws kaCaiphas uKristu omkhulu obakade ekhona. I don't know ukuthi why iBhayibheli likuveza lokho. Kodwa lithi iBhayibheli baya kuyena bazo present icase kaJesu. Purpose la ukuthi bathola umpriest omkhulu one-experience because this man was old and senior. Bebazi ukuthi mabeya kuyena mhlawumbe ngase kwenzeke kube khona into e-wrong abazoyithola ngoJesu because into ibingathi bakhathaza ukuthi sebeze bambamba uJesu bambopha kodwa icala lakhe abazi bazothi kwenzeka into engakaze nje yenzeke emlandweni ukuthi khishwe i-warrant of arrest uboshwe umuntu icala kodwa lingakabi khona baze balifune sebembambile. Ayinithule yazi inkonzweni bafowethu. Amen kodwa kuleli oqala nje na uyacabanga ukuthi uvele ngena amaphoyisa lapha ekhaya twaza ukubopha ungiboshwelana twasana mufika phambili kuthiwa sothi sibophela nje lo muntu nose behamba bayocinga ijaji ubani judge bani osephumile bathi hey baba awukahle awusizama la kodwa lo muntu makuthiwa sifuna ukumbeka icala singathi la nje. It was that situation. Now Jesus was surprised. Ingakho wafika lapho wathi awubafowethu babefika eGetsemane town niphethe inkemba niphethe nekhale ngathi uthi nizofuna umphanga. Kodwa uJesu nifuna bani? Bathi laba ayisifuna uJesu. Wathi uJesu imina. Lithi iBhayibheli amandla kaJesu aphuma kuye lithi iBhayibheli bahlehla bonke bawaphansi. Bewiswa ukuthi uthe uJesu mina. Lithi iBhayibheli babefika noJudas for sure uJudas akasala ngabantu abawayo ngoba iBhayibheli alisho ukuthi uJudas wasala emini. Lento yongalali kaJesu uzowa nabanye abantu nje kade ehamba noJesu. Baphinde bavuka wabuza umbuzo wesibili uJesu wathi hayi bengali wembuthi ngifuna abantu. Bathi laba sifuna uJesu wayesethi ayike manifuna uJesu bambani mina nibayeke la. Baba bamba uJesu. Bazalwane bazombopha bambophela icase abanayo. Akekho noyedwa phakathi kwabo. Kwakhona isazimithetho lapha. Akho noyedwa kwaphakathi kwabo present icase athi hayi Lord nayi icase yakho. No. Manje bambamba uJesu kufanele behambe becinga icase sebembambile. Ingakho ke beya umpriest abacabanga bona ngokwabo ukuthi une-experience engakwazi ucreate icase ethile against Jesus. Mabefika ku-Anasi lithi iBhayibheli uAnasi wambuza nje ngabafundi bakhe akabuzanga into eyiningi lo baba. Wafika wabuza nje uJesu wabuza nangemfundiso yakhe athi hey ndoda sithini isifundiso sakho and abafundi bakho uba uzothi unama-disciples la ithi into yakho. Lithi iBhayibheli bazama ukuphenya uthi mebuza lapho hey madoda manini konje wenzeni athi hayi awuzama ukumgweca nje uzoyithola into engirong ngaye. Uma fika uAnasi la usebenzisa experience yakhe uhlala isihlalo nje abafundi bakho obani ufundisa ukuthini uthi uJesu angishumayele phambi phakathi wonke la bengishumayela phakathi kwabonke abantu la ayikho into entsha njengakuchazela yona. Wathi uyazi uma ungasuka manje la uhamba uyobuza labantu akade ngibashumayeza bengakunikeza impendulo. Kwasuka umunye la wam-attack anikhona nibathandekayo. Ku-Anasi akuthola umpriest experienced ayitholanga icase ngoJesu. Nikhona bathandekayo? Isekhona nonke kodwa? Then uma bebona ukuthi abawini u-Anasi lithi iBhayibheli base beya kumpriest omkhulu osehlalweni ke manje. Igama lakhe uCaiphas.
amthatha uJesu bathi ayanasa wathi no Anas ayi bafowethu vele ngiyiretire mina nizeke imsengipeshile nje ngicela ukuthi nenzeni kanje bafowethu hambani nivele nimuse uCaiphas akusibonile ukuthi icase kaJesu mayisifika kuCaiphas kwenzakalani Matthew chapter number 26 Funda verses number, I think it is verses number 57, if I'm not mistaken. Zothandazani manje. Usezwakala kodwa kancane bafethu. Ngoba bese ukukhathala mhlawumbe ungenza ukuthi ikhono sokunamandla kunezwe. Wathi niyamulikani ngimkhaphele mina. 50 balo. Funda kusasa. Cha ngicela usho la ufunda khona. Huh? 15. Yeah, Matthew 26 verse bani siswami ngifuna ukuthola iverse lakho lokufundayo. Buka nje la, buka leya number leya. Okwathi ufunda la. Asenze no 57. Yeah, so correct. Yes. Yes. Oh, wonderful, Peter. Amen. Yeah, uma beqeda lapho ababembambile uJesu bamusa kuCaiphas bebe kade besuka kuAnas. uAnas wathi hey bafethu ayikho into enginayo lobo ngalobaba. Ngicela nihambeni niye kumpriest omkhulu okuyena okwi-throne manje. Bafika naye ke la kuCaiphas. Selithi iBhayibheli liveza indaba kaPetro ke lithi wayilandele. Yes. Abapristi abakhulu nomphakathi wonke bafuna ubufakazi bamanga ngoJesu ukuze bambulale. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli bafuna ubufakazi bani bathandekayo? Bamanga ngobani bazalwane bami? Lalelani ke bathandekayo. Fanele create icala la manje. Ikhona nibathandekayo. So bafuna ubufakazi bamanga ngoJesu in a way that bazo corrupta ngisho judicial. Fanele manje bangene kubapriest abakhulu bazama ukuthi ba create into ukuthi lo muntu akabe nalo icala. Basuka Anas wayikhipha wayihlangula naye base behamba naye baya kulo who's this person bana Caiphas. Amen. Yes, come. Manje ke kuthiwa bafowethu akekho noyedwa nje la. Hey kodwa akazi ngiqanya iqala lento yazi. Niyayibona lento bathandekayo. Nasi siboshwa siswa phambi kwejaji. Lithi judge okay bafowethu presentani case yeni. But bafowethu how? Kanti nimbophe eqaleni bethi nibophela umuntu owenzeni. But akekho la ongasho into enziwe wrong enziwe lo. Wafuna kufakazi bamanga nikhona bathandekayo. Kwathi swendlini. Hawe nasenithula manje. Nangu phela umuntu uthi Caiphas guys. Khulumani. Nasenithula manje. Akekho umuntu obaziyo nje into ebhedown. Mana ke ibifanele nje lento ibelula. Ubani kanti ombophile? Lo ombambile okoqala oqathe embopho bethu kanti wenzeni? Okwazi ukuzobuza phambi kwejaji nje singabeka liphi icala kanti ufika naye ububamba bani kanti wena eqaleni? Wabuza ngesigebengu sese-court noma wasubuza e-court manje wenzeni lo? Ethi ufuna kube ijaji elishoyo ukuthi mana ke ayikho into oyitholayo ibhedanga la inkathi umbopho ubuthi ubopha bani? There is no amen in this house. There is no amen in this house. Amen.
iBhayibheli bafuna icase bangayithola. And fanele simbonge uNkulunkulu bathandeka ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo sikhonza iwundlu elingenasici. Ashona sonke sithi iwundlu elingenasici. Njoba kuthiwa uthethelelo nje uhlanzwe ngegazi elingenasici. Nisekhona bathandekayo? Nikhona nonke enkozweni kodwa? Uhlanzwe ngegazi enjani bathandekayo? Yes, verse number 60. Kepha abakufumananga nakuba kwafika ofakazi abaningi bamanga. Kodwa kamuva kwafika ababili. Kwavela waqunga abantu abawu2 abanye. Nikhona bathandekayo? Ngicela nje concentration yenu sengiyaqeda bafethu, sengiyaqeda. Ngicela nje concentration yenu encane nje. Leli iBhayibheli kwafuneka ofakazi abazobeka icala kuJesu bangabathola. Kwaze kwaqunga abanye abawu2 ngaze lezi angaza ingeno yenza phambi isandla that hey sicela ukuthi zama leli cala ngoba siphambi kwaka Caiphas siphambi kompriest omkhulu fanele ngabe kudala bafethu sipresentile icase la kodwa manje ayitholakala baphambi isandla bathi sicela ukuzama uthi ayikho into esingakwazi ukuyithola la zwana yes come bathini sis Bathi, lo wathi nginamandla okudiliza ithempeli likaNkulunkulu. Ngibuye ngilakhe ngezinsuku ezintathu. bafethu ilona cala ngazothi ubulawa lona awangithi uthi uJesu washo usungaze ubulawa ukuthi mawuthi nje mina nginamandla njalo okudiliza le ndlu le kodwa ngabuye ngiyakhe futhi akasho ukuthi indlu kaNkulunkulu iwrong akasho ukuthi indlu kaNkulunkulu iyabheda wayesha amandla akhe engathuki umuntu uthi mina njalo ngenza isibonelo nje akwengithi kwakuyiyo ke le ndlu bona abayishona noma uJesu wayikhuluma ngokufa nokuvuka kwakhe akwengithi wayeshona le ndlu yini engaze kuthiwa ubulawela yona umuntu la anikho bafethu ecathulweni zami kodwa yazi bathi lo unamandla bathi wathi lo unamandla okudiliza ithempeli likaNkulunkulu aliphinda lakhe manaka akwesiphoze wathi unamandla okudiliza ithempeli likaNkulunkulu full stop cha wathi engalidiliza aphinda lakhe manje anje kuyabona kathi akamelene nethempeli likaNkulunkulu mayithe uzolakha yena wayifuna ukuveza amandla anawo uthi mengayidiliza mphinde ngiyakhe lethe bekufanele abanye bathi hayibo are you sure thiwa mana ke akwesizameni lokho kube icase ngoba leli uhle silikhonzayo alinasici ngizama ukuprovela ukuthi uJesu esimkhonzayo innocent. I'm trying by all power ngizama ukuniphasisisa phasikeke. Sometimes masithi uJesu wayengenalo icala abanye generation ekhulayo ifuna iproof. I'm trying by all power to give you proof ukuthi lalingekho icala kuJesu umi phambi kwe-highest priest but malibonge igama lenkosi sholozi ndodakazi I see you God bless you nikhona nonke enkozweni kodwa bafowethu ngicela ukubuza sikhonza sonke kwamanje bambani ke phela ubani konzweni iqale lethi njalo yini eniqala inkonzo ngo-12 funda mntaka Jesu yes come Mase kusukuma umpristi omkhulu wathi kuye, awuphenduli lutho na? Kuyini abakufakaza ngawe laba na? kwasukuma umpristi omkhulu naye nje lo baba yabona babukandamana isihlalo sakhe nje ungazi lokhu uzobuza lama kwafonda bathi beqeda nje hey guys ngicela icase mina bathi uthe uzowakha itemple hey guys I'm not joking ngisho icase kodwa ngoba naye wayifuna ukuyikhandela igama kulabo bantu waphakama wathi ayikho into ayishoyo la awuyiphenduleli la naba abantu bethi wathi wenzodiliza indlu kaNkulunkulu uyiqede manje musu uyayakha uthini ngalokho awuphenduli yes come Kepha uJesu wathi, Ayi. Khona into esifundisa yona la abathandekayo. Uyabona mawenzeka ungena empini yokuthi create ama stories ngawe. Ezinto ongazaziyo. Wenze njani konje? Nithuleleni wenze njani? Funda la.
Nangu uJesu ubekela kuthiwa wathi wena uzodiliza indlu kaNkulunkulu yakhe ngo3 days. Nakhona ba twist istory asisho kodwa sebesisho ngendlela engesiyo la wayekhulume ngayo. uJesu wathini la? Nithule enkozweni wenza njani? Sometimes ukukhuluma kakhulu abantu bazoze bathola icase ngolokho. Abantu babefaka kwi-trap befuna vele ukukutrap. Khona umuntu yokuphika ubuthakathaka bakho ngokukhuluma kakhulu. Kodwa mawuthula akazi ukuthi ucabangani, akazi ukuthi uthini. Uyingozi umuntu othi lo avala thu. Jesu wangaphendula ngazi ngcono nikhonze ebandleni right nikhona nibathandekayo. uJesu wangaphendula lithi iBhayibheli wenze njani bathandekayo? Zwana ke yes come. Wayesethi kuye umpristi omkhulu, ngikufundisa uNkulunkulu ophilayo, ukuba usitshele uma unguKristu indodana kaNkulunkulu. Somebody say amen. Washintsha uthi umpristi omkhulu sokhuluma ngani la. Wayesethi good ngicela ukufungisa uNkulunkulu ophilayo. Wena unguKristu indodana kaNkulunkulu. Ushe undlile ethule ndiphambi thule ngoba uJesu beyiwundlu nikhona nibathandekayo elithula phambi kwabagundi. Yes come yes. uJesu wayesethi kuye, usho khona, nokho ngithi kini, kusukela manje niyakubona indodana yomuntu ihlezi ngakwesokunene samandla iza emafini ezulu. Somebody say amen. Lesa statement uJesu uskipper in my qala nje ukuphawula. Uma sekukhulunywa ngetrue identity yakhe, uma sekukhulunywa ngoKristu uthi yabona ke la ukhuluma ngami. Masakhuluma ngalabo abadiliza amathempeli bawamba athi angiphenduli izinto engingazaziyo. Wayesethi ke wena unguKristu na wathi uJesu uqinisile ke uma ukhuluma kusho khona I am. Wayesethi kungekho kudala nizobona indodana yomuntu ihleli ngakosokunene sikaNkulunkulu nakhona iza ngamafu. uJesu mayefuna ukublow ingqondo. Maliphinde libonge igama lenkosi bathandekayo. Zwana ke 1 2 3 go. Khona umpristi omkhulu. Ufesi balo. Yes come dear come. Khona umpristi omkhulu. Ngicela ungicingela iqala. Lalelani bafethu high priest umuntu onamandla okwazi ukubona umuntu mayishinto engekho right ne wrong. Yes come. Yes khona umpristi omkhulu. Khona umpristi omkhulu wakegula izifungo zakhe. Ha. Yes. Usehlabalasile sisaswelelani ofakazi na. Ha. Bheka kalokhu nikuzwile ukuhlambalaza kwakhe. Nayi icase yokuqala kaJesu. Lalelani yazi iqala lokuqala liphi? NgoKristu. Yabona ke enye izinto ongafanele uvume isitha ukubhawa esitheni ukuthi sikuphuce your true identity. Ukuthi umzalwane nje ungaxolisi ke lokho. Ungaxolisi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Ngisho ubhekana naziphi izimo kungcono ukufela. Uma kuyicala kwabanye ukuthi umntwana kaNkulunkulu usindisiwe ayivele ingeneke icase. Ngoba uJesu uthwala icase yokuthi indodana kaNkulunkulu nawe lithwala icase yokuthi umntwana kaNkulunkulu. Uma kukhona abangazukukuthanda ngoba usindisiwe abavela bangakuthandi. Konke ngokwazi ukuyiphika ukuthi igazi likaJesu lafika empilweni yami. Konke ngesikwazi ukuyiphika ukuthi uJesu unkosi. Makuyicala lelo mali ingene. Ngazi bapha abantu abakholwayo. Makuyisono ukuthi ngisindisiwe ke kulungile. Asixolisi. Sisindisiwe.
Asixoli ngaze ngisonta bafowethu, asixolisi. We are children of God. Sizindlalifa. Singabengcwele. Singabakhethiweyo. Asixolisi. Uma kuyi-offense kwabanye, sorry ke kodwa siyikho. Anibheke uthando olungaka sinikeze lona ubaba ngisonta phela. Lokuba sithiwe singabantwana bakaNkulunkulu futhi siyibo. Masiphuma la asingakukole usuthi sisindisiwe. Sisindisiwe esikoleni, sisindisiwe emsebenzini, sisindisiwe emakhaya, sisindisiwe kokhwelek, sisindisiwe kubantu esicula nabekhwayeni, sisindisiwe kubantu esihlala nabo ibhola, sisindisiwe kubantu esidayisa nabo etafuleni. Nisindisiwe. uJesu akakuphikanga ukuthi uKristu, kodwa mabembeka ama-accusations ezinto angazazi wathula. Yazi la uthula khona, yazi la ukhuluma khona. Ungathuli kanti kufanele ubatshethe ubani. Kodwa ungazami ukuyidefenda mabe yikhandela izitori zabo zokuthi wena ubani. NguKristu. Wathi uJesu usho right ke manje uyaqala ukukhuluma umpriest omkhulu. Bathi lapha hey kwasuma lo baba lo baba naye wayithengiwe. Yabona bafuthi lento ye-envelope ebrown kade yaba khona. Uthengwe edala lo baba awukwazi ukufuna umpriest omkhulu with authority. Wasukuma athi ngisafuna ufakazi. Shuthi kade becingwa ufakazi akaveli. Wathi safuna ufakazi ngifuna ukwenzani? Lo muntu usehlambalazile nje. Ngisabasolelana ufakazi. Kade ehlambalaza manje. Yes come. Nithi na. Kepha baphendula bathi kufanele ukufa. Hawu. Hayi bafethu, ngiyaqala ukuthi umuntu efela mahala. Manini bazalwane bami sesama ucinga nani manje? Ngoba mhlambe nani phela ngabafundi beBhayibheli. Kufanele sikuthole icala likaJesu. Ubulawelani manje? Uthi uKristu nje. Mana ukuthi uKristu then kubalimaza bona. Bathi laba wathi umpriest omkhulu nithini bafowethu? Wathi wakafela. UJesu kwakumlandela nje ukufa ingena double lapha. Yes come. Basebemchafulela ngamathe ebusweni. Jesus Christ. Yes. Yes. Kepha abanye bamkhulu. Bamshaya. Case kodwa ayikazitholakala. Oqala nje uboshwe ingekho into abashwelana, akekho umuntu wapresent icase. Waphuma iwarrant of arrest kodwa icala lingekho. Yes 68. Bathi siprofethele Kristu kubani okushayile. Yes. Kepha uPetro wayehlezi ngaphandle egcekeni. Weza kuye intombazane yathi nawe ukunoJesu waseGalile. Kodwa waphika phambi kwabo bonke wathi angikwazi lokho okushoyo. Wathi esekumele esangweni enye intombazane yambona yathi kwabanye lapho lona ubenoJesu waseNazaretha. Waphika futhi ngokufunga wathi angimazi lowo. Emva kwesikhashana ababemi khona basondela bathi kuPetro nempela nawe ngomunye wabo ngokuba nokukhuluma kwakho kuyakudamula. Kodwa wakhala ukuthuka nokufunga wathi angimazi lowo. Masinyane laselikhala ikhulu. Malibonga niphinde thunyise igama lenkosi. Yo. Igama elingithusile lapha. Ile lokuthuka. Nilibonanga nenisheshela adlula kulona. Mina ngisalile la. Verse 74. Kodwa wakhala ukuthuka nokufunga wathi angimazi lowo. Yabona lo baba loyani wayithuke ngempela.
Then he began to curse and swear. Wona umuntu mayisefinyele kulo point. Kodwa ke bazalwane aseben honest. Ubona uJesu ulahlwa icala before his eyes. Ngoba loba wayene trauma. Jesu uyashawa phambi kwamehlo akho athi hayibo nabo lo muntu weshaya ngempela inkosi. Engqondweni yakhe ayingekho into ethi bazokwazi ukuyenza lento kuJesu. Mabembona bemshaya uJesu ubona hayibo. Lento ngathi ithanda uma serious manje. Bamshaya uJesu bammukwela bamphimsela ngamathe. Iqiniso lika Petro futhi nawe la lizoba yelakho. Mayiqedwa nje ukushaya uJesu ithi into masiqeda ngalo siza kulo. That's why lo mayeza kuyena uthi nawe kade unayo. Bafowethu lo ambuzo ngakona hawo. Sicela ukubuza ukuthi baba uyena lo muntu uhamba noJesu. No. It was a straight talk. Now bunayo. Ngoba laba abantu bane anger. Baqeda ukushaya inkosi kuthiwa nawe. Hayi, but no hayi. Waze wakhesa wafunga lutho. Ayisothandaza ngoPetro kusasa into enamandla kabi. Nikhona nibathandakani? Wafunga wathi lutho. Waqanganisa lutho. Because mose ithatha lento uyibuka uyiqhalanisa nereality. Make wayizuma wayibuyisa eduze. It was not a game. Angimazi lo muntu mina. Akaze ngimbone nakuba. Uthi la hey baba, nokukhuluma kwakhe yazi ukhulumisa kwakhe ngqo. Nisho uphika ngathi uye. Hayi man, even your language man. Nikhuluma into efanayo. Wathi hey, awuwathi uye ngaphela bakwethu uye. Kodwa ubaba wabantu waqhubeka waphika nikhona nibathanda kani. Kodwa khona ilesson esifundayo la. Ukuthi you spend time with Jesus, uJesu uphumela kuwe futhi. And into engiyithandayo ukuthi akunandaba ukuthi yini osubhekana nayo. uJesu akayithathi image yakho ngoba naku ubhekana nesimo sokwesaba. Ungene kwesabeni with the image. Mekwazi kwavuleka amehlo la kodwa nikhona nibathanda kani. Sathi uNkulunkulu engasilekelela. Sazi ukuthi asonto nje bathanda kahle sithatha image. Ngenzela uma uyohlangana nesimo ungacabanga ukuthi image isihambile. Kufakaza la bazalwane kufakaza iopposition la kufakaza into ezomhlasela kuthi unje ngaye uyacabanga ukuthi wavele wakhumbula ngaloso sikhathi ha ngifana nenkosi kanti manje wayizofika efacana lesesimo nikhona nibathanda kawo Petro. So may the good God help you. Noma inobhekana nawe ungacabanga ukuthi usushaya isikalo singaphandle unamandla lenkazimuli kuwe. So mayisuka uJesu lapha icase mayisuka uCaiphas yaya isiya kuma Sanhedrin. Sishilo bazalwane sathi ama Sanhedrin iqembu neqeqeba neqhulu labantu izazi imithetho zonke ezazi umthetho. Phakathi khona ba the high priest khona da izazi imithetho lihlanganisa ndawonye nabapriest futhi khona ihigh priest nabapriest bese kuba khona ndawonye kanye nezazi imithetho mase kuba khona abaFarisi phakathi. The combination of a religious council. Kube khona abaFarisi nabaSaddusi. Abantu nje uthi uma uhlala nabo bakubuke ngaphansi kanje. But you don't know your story. Abantu abagraduateile kwi law of Moses abawazi umthetho kaMose njengoba bezazi. High priest abaFarisi amaSaddusi together with the priest. Nikhona nonke bathanda kaye. Yes, and Levites. So abantu nje abazazi yezenkolo wahlala phansi nale case kaJesu yayisiba kubona the very same high priest babekhona kwathiwa asibuyeni bafethu sizameni ukukhanda ayikho into esingakwazi ukuyithola kulo muntu even nama Sanhedrin angakwazi ukuthola icase. Hallelujah. Ngicela ukubala izinto ezifew angizokuyishumayela. Then the next part icase yayisiyasuswa kwi religious council yayisayiswa kwi Roman court. Sisebenza ngejudicial manje ngombuso ke wamaRoma. Ngifuna sibambe ukuthi before thanda sithole 5 minutes break then we'll come back. Umbuso ngalesikhathi kaIsrael wawukade ucoloniziwe uphethwe yamaRoma. Ucolonizwa ukuthi uthi usezweni lakho kodwa ulawulwe esisizwe. Nikhona bathandekani.
njengesikhathi nase-apartheid besilawulwa amabhunu noma sisezweni lethu. So namaRoma kabengenawo ama-Jews abengenawo umthetho ngowabo. Yonke into ibilawulwa iRoman Empire because ngaleso sikhathi bebengekwazi ukuthatha inqumo bayiqeda. Kuthe sebetholile bona amaJuda sevumelana ukuthi hayi uJesu singambulala. Base beshawa ukuthi abanawo amandla okukhipha i-death sentence ngaphandle ukuthi kufanele kube khona i-judiciary yamaRoma ezoku-approve ukuthi uJesu akabulawa. uJesu bengeke kusho amaJuda namapriest ukuthi akabulawa ngoba bebengenawo amandla okuthatha inqumo zokubulala umuntu. Bekufanele ukuthi baye kumuntu one-authority okukhipha isigwebo se-death sentence. Ngoba lento yokufa ngesiphambano, bazalwane bami ngicela ukusho, lento yokufa ngesiphambano ibingaqali ngoJesu. Isiphambano sikaJesu esishintsha isystem yeziphambano. Kodwa abantu bebekade befe esiphambanweni before. Ngoba lento yokufa esiphambanweni i-introducewe umbuso wamaRoma. Lento esiyibiza ngesigwebo sentambo thina la eSouth Africa noma i-death sentence. Bona ke bebethi uma ulahlwa icala lokufa, kuthiwa ke indlela abazokubulala ngayo ukuthi bakubethele esiphambanweni. Ingakho akugcinanga ngoJesu ukufa esiphambanweni, nezelele seyimbili. Nazo zayilahlwe i-death sentence, kufanele ziye ziyofela esiphambanweni ngoba zayilahlwe umbuso wamaRoma, kwathiwa laba ke badeserve ukufa esiphambanweni. Nisasenkozweni kodwa makulandela ihistory kuyaphambili. uJesu kodwa uyishilo neBhayibheli ishilo. uJesu uthi hayi, uthi uPetro wayefuna ukumlandela uthi hayi ngeke ungilandele kwamanje, uzongilandela late. Lithi iBhayibheli lokhu wayekusho ngokufa uPetro azomkhazimulisa ngakho. NoPetro naye kuthiwa mayefa wafa ngesiphambano naye. Kodwa uPetro thuwa ke makulandela ihistory wayicelela wathi please ngicela ningangibetheli mina ngibheke phezulu njengenkosi yami, abantu bazosuka bakhonze mina bacabanga ukuthi I am the Lord. Ngicela manje ngibethela mina ningibhekise phansi ukuze kubonakala angisiyo uMesaya, angisiyo umhlengi. Uyedwa owayefanele afe ngokuneka izandla, mina ngicela ngibheke phansi, inyawo zami ibheke phezulu. Ngoba kwaba umthetho wamaRomani ukuthi uma ulahle isigwebo sentambo umele ukufa ngesiphambano. Isiphambano asiqalanga mhla uJesu, akuyena uJesu wafika esiphethe isiphambano, kodwa uJesu indaba ye-cross yaba strategic, yaposition. uJesu uzalwe kube strategic ukuzala kaJesu ngesikhathi samaRoma ukuze le ndaba ukuthi uJesu uzofela esiphambanweni ifulfileke. Ngoba uJesu kuba uzalwe ke esinye isikhathi so eminye imibuso nikhona nibathanda kabi, le minye imibuso ibingayi-introduce indaba ye-cross ukuze umuntu afe. Bekufanele alindeke uJesu umbuso uzuthathwa amaRoma. Musu uthathwa amaRoma ukuze i-fulfillment yesiprofetho yokufa kwi-cross ifulfileke. Bekufanele uJesu a-introduce ngaleso sikhathi abe necala angalenzanga lize limlahlele ekufeni ukuze afe ngesiphambano. Bekufanele angene ngenkathi seku-introducewe i-death sentence yesiphambano. Abantu abayi-introducile-ke kube i-Roman Empire. Ku-prophetic ukuthi uJesu avele ngesikhathi sekubusa umbuso wamaRoma. Bawubiza nge-Iron, kwiBhayibheli prophecy bayibiza nge-Iron Kingdom, umbuso wensimbi. Nikhona bathandekayo? Engathi ngisezobuya mina la. Nikhona nibathandekayo? Zona ishumayelele. So it's a Roman court. Nakhona uma iqala kuJesu, funda John 18:32. Ngisabuya ngempela. Umonda nengikhona. Tshela umakhelwane sesothatha umnikelo. Masibuya sithatha umnikelo. Anifuna ukuphuma ngo-12. Athi ngithule ngenze bangishaya labahlela inkonzo. Angisezwanga kahle. John 18 verses number 22. Mana.
Verse man. Fundo 28. Okunye nokubona phela nani ukuthi Mase kuphelile uCaiphas naye engalithola icala bamthatha kuCaiphas bathi eyibhodi awusizi kodwa ke uzamile ngokuthi uzama ukuthola icala lengekho la kodwa lalela ke Caiphas phela ngeke uthi wona akabulawe uzosifaka enkingeni sukhohliwe yini ukuthi kunombuso osiphethe asikwazi ukubulala umuntu thina fanele siye kulabo abazo approve ukuthi uJesu fanele afa bahamba naye baya kubani ke let's go yes lalela ke abazalwana ngithi laba ngithi bathandeka mabefika kuthiwa sekuseni mase ku Friday umthetho wamaJuda ke uthi akufanele bangene ecourt ngaze nani khonza apha nikhona nibazalwana bayaza babekhonza kudala ukuthi noma usemncwabeni fanele ume ngaphandle ingubo zakho uhlambulule ingubo zakho mase uyabuya ke manje bengafanele ukuthi bangene ecourt kanti kuzongena iphasi kantambama phela icase kaJesu iqale ngolesine ebusuku yakubona ya iGetsemane belile ngolesine ntambama ubusuku bonke bekhanjwa icase kodwa nkathi khanjwa icase bekhanjwa uCaiphas uAnas kuhanjwa noCaiphas abapriest abakhulu bebehlulela uJesu overnight ekuseni waqala ke waya kwi-judicial waya ecourt ku Pontius Pilate base beya kuPilate ngicela angazi ukuhamba kusho ukuthi phela singahamba yes come Khona uPilato waphumela kubo wathi nithesa cala nini lo muntu na Leli iBhayibheli uPilato mayiphuma la wayesethi iyipi case lo muntu enimnikeza yona wayifuna ukuyazi uPilato let's go yes baphendula bathi kuye uma lona ebekesiye owenza okubi ngasi ngamlethana uthiwa yazi umehluleli uyasixaka ke manje pho ngabe simletheleni lo la baba la uma bengekho wrong no a question is simple wenzeni cha ngithi phela kubi ngeke into wrong ayilethile ngaba sifika kangakanani ngiyakuzwa lokho yes khona uPilato wathi kubo mthatheni mina nimahlulele ngomthetho wakini bathi kuye abaJuda asivunyelwe ukubulala umuntu amen bathandekayo uthi uPilato hayi bafethu ngoba mina ngiyithola into enizele la hayi anini ngamaJuda uPilato angese umJuda phela ise umRomane lo lokhuzana umehluleli wamaRoma lo uthi bafethu angithi ngamaJuda hayi hambani nomhlulela ngesiJuda sakini mhlawumbe nizoyithola icase mina ngithola icase la hambani naye bathi laba ngeke sikwazi ukwenza lutho thina nisenikhohle kunisibambile ngoqotho phela sinayo thina ipower yokukhipha isigwebo sokufa sikhishwa uwe seniyabona indaba kaPilato ingenapha wena namandla okhipha isigwebo sokufa so asikwazi ukubulala umuntu ngaphandle kweauthority yakho sabulala umuntu siphansi kombuso wamaRoma siphelile ngathi so sicela wena kusho wena ukuthi asimbulala bese siyambulala kodwa ngeke simbulale ngomthetho wamaJuda umthetho wamaJuda iconstitution yamaJuda ayisebenzi la silawulwa umbuso wamaRoma come ukuba ugcwaliseke izwi likaJesu alishilo lapha ebonisa ukuthi uyakufa ngokufa kokuja yes come uPilato wabuye wangena uvesibalo Tetiba okay yes come uPilato wabuye wangena enqabeni wabiza uJesu wathi kuye wena uyinkosi yamaJuda na uJesu waphendula wathi uzisholo lokho wena noma kusho abanye kuwe nami na haleluya yabona uJesu uzokukhinqa nje uma uza kanje ngikhona nibathandekayo kulento ngibuza yona iqhamuka kuwena noma uhlohlwe yilaba kade befike la
Ngoba lento kwesibili ngiyiphendula. Ngike uyithatha le ngoba fanele kube isambulo sakho ukuthi ungubani. Wena uthi yes come. UPilato waphendula wathi, kanti ngingumJuda yini mina na? Isizwe sakini nabaphristi abakhulu bakunikezele kimi wenzeni. UJesu waphendula Na manini bazalwane. Mhlambe sobe sikuboneke lokho kunye ukuze inkonzo ihlele. Uthi uPetro, uthi uPilato, angiyena phela umJuda mina usubuza kimi manje. Uthini wena? Ngoba uJesu uthi hawu lento indaba uthi nguKristu qhamuka kuwe noma uzwe ngalabo wena uthini? Uthi angiyena phela umJuda mina. Angazi lutho ngendaba zoKristu and other things no. Kodwa laba abantu bakini bona bakunikeze kimi ukuthi ngikwehlulele. Nansi into engithusayo la, wenzeni? Bafowethu, icase ingabuzwa kulowo ukuthi uyini oyenzile. Kanti wena bathe ngenzeni wena? Wena nje uzuhlala ngempela enqabeni uhlala ehlalweni sakho sokwehlulela, ubuthi uhlalela ini? Uzuhlala ehlalweni ungena docket, ungenayo nje into ekhuluma ngecala lomuntu. Ungathi ugibela nje uhlala ehlalweni, ubuthi uhlalela icala lithini? Akakazi be inyamfanyamfa indaba yecala kaJesu bazalwane. Bengithi ngizama ngamandla wonke ukukhanyisa kini bazalwane lenkosi esikhonzayo elenzanga icala. Omunye umuntu akazi ukuthi why isifunda nama cases kaJesu this that Jesus aka why uPilato. Ngizama ukuprove ukuthi bathandeka leli udle silikhonzayo alinasiqi. Ngifuna ukugcwalisa umlomo kuwe ukuthi lo Jesu esimkhonzayo sikhonza inkosi engcwele. Ungaloko ucabanga ukuthi mhlambe kwaba kutholakala icala. Lithi iBhayibheli nikhona nibathandekayo, nikhona nibazalwane. Lithi akasazanga isono. Akho case yodwa uvunwa abapriest abakhulu wavuma ihigh judiciary ese yavunwa highest court yamaRoma. Umuntu wayingadabuli lapha mawenza icala wawungadabuli wawubanjwa manje uthi ulenzile wahlala phambi kaPilato wahlala kuyiformer high priest wahlala waya naHerod ihlakaniphi lesi esiwaziyo kahle ama case kodwa zonke zamkhipha dicha. Kodwa to your surprise ukuthi uJesu khona kunjalo wafa. Ufa njani icala lingatholakalanga? Ikhishwa ngayiphi imbendela i-death sentence. Ngakathi uJesu uyafa nje bekusukuselwa kuphi. Lo nkulunkulu esimkhonza abafowethu yabona uJesu esimkhonza leli undlu. Ingakho bafowethu lasifica sinesici thina. Kodwa ngikhonze endaweni erongabe yazi. Bafowethu ngayo yazi ngaze ngivela amaphasi kagcwele yonke indawo. Khona ibandla lakithi engithandayo labo bebengimeme kulona nganga. Emkhona nibazalwane bami. Futhi angigijime ngiyongena khona vele ngishumayela ukuthi akanasici lo muntu esizomkhonza. Wasithola sinesici, sinehlazo kodwa igazi lakhe ngoba igazi lingenabala lingenasici mhlala ihlanza thina nathi sangaba nasici. Yiyo lento esenza singabi nabala sabe singcwele ngoba igazi lihlanzile alinabala nasici. Bonke abamkhonzayo nabahlanzwe nabaselile abanacala abanasici. We are washed and cleansed by the precious blood of Jesus. Without spot or blemish. I used to say, kuya ngokuthi uhlanziwe ngani. Mawuhlanze ngegazi elingcwele usala ungcwele na. Muhlanze ngegazi elingenabalo usala ungenabalo. Kuya iproduct oyi7C. Siphakama isithembiso.